everyone, welcome back to Sunday Live Chat. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Histories and namhlanje sikhuluma ke ngenimba. Well guys, bathi ke it don't just rain but it pours for uZoleka. uZoleka usalwisana ngendaba ke kamnyeni wakhe noma ke ka ex-husband okunguhlathi ofuna ke i-custody yengane and ufuna kube ingane yakhe yedwa, akafuni ukuyishare ke namuntu. But I'm asking myself guys ukuthi abanye bathi ke uZoleka she's selfish ukuthi angafuni ukuthi uhlathi abe yiphathi yempilo yengane. Abanye bathi uhlathi uselfish ukuthi afuna ukuba sephathini yempilo yengane kubeni le yaya eyokuqala uqhawe wayikhulisa yedwa. So guys, lempi yabo ke izoqhubeke njalo ke, but ke ebuya sengazuthi ke uhlathi uzogcina ke egobeke uphondo ngenxa ke indaba ke zabameli nokuboshwa nani. But ke kukhona unye futhi kuzophazamisa ke uZoleka kanye ke noLazarus guys. Kukhona ke uLillian isidala ke sika Lazarus. So uLillian uzoqala ke ahlangane ke noSydney bazama ke ukucela phansi ke uLazarus kanye ke noZoleka, but ke egcineni kuvela ukuthi ke uLillian uzothola ke esebuyela ke kuLazarus. I don't know ukuthi relationship yabo izo exist lokwangempela noma bazontshuntshana bese beyayekana yini, but ke guys izimpi zikaZoleka zisekude ukuphela. Uthi uvika lokhu uqhamuke lokhu, avike lokhu kuqhamuke ke lokhu. But ke makuphela nje lenyanga kaNovember kuvela khona lokho guys ukuthi ke uLillian crosses a line that could shatter everything that Zoleka has built. So yeah guys, zinjalo ke ezoLazarus kanye ke noZoleka. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion ukuthi wena ufuna ukubona kwenzekalani kahle kahle la nje, especially ngoZoleka. Ufuna umbone happily married with uLazarus, ibhizinisi elihamba kahle, or ufuna ubona uhlathi ke ephumelela ke ukuthi ke athole sole custody yengane. Bye.